Sibingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini bebade lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. Former president claims to remain a member of the ANC. We've had many people saying that their blood is black, green and gold. Lo owabe iphini likaMengameli we-ANC uKhalima Motlanthe ohola umkhankaso waleli qembu eSoweto namhlanje njengoba sekusele insuku ezingama-25 kusingathwe ukhetho likazwelonke. Which tools were going to be used to kill the deceased? In particular, this is number 1. Namhlanje kwenziwa izethulo zokuvala esicelweni sebail sabasolwa abahlanu ababhekene necala lokubulala uKeenan aka Forbes nomngane wakhe uTebelo Tips Mtswane. Iphini likaMengameli we-ANC uKhalima Motlanthe uthi ukubizelwa esigcawini sokuqondiswa kwezigwegwe kosengumholi we-MK Party uJacob Zuma kuzomnika ithuba elihle kakhulu lokuthi aziphendulele ngezenzo zakhe. uMotlanthe kanye nobuholi be-ANC eGauteng baqhuba umkhankaso wokhetho eDiepkloof lapho bengena khona umuzi nomuzi. Usihlalo we-ANC eGauteng uPanyaza Lesufi uthi usuyaqina kakhulu umkhankaso wabo esifundazweni njengoba sebejube izingwevu zeqembu ngokuthi zibe ingxenye yokuvukuza abavoti ngaphambi kokhetho. That's how we planned it as a province, that at every phase our campaign must take a certain shape. And the shape that we're in now is to bring our national leadership at all fronts as we prepare for Sangqoba rally as well on the 25th of May. So it's a combination of various angles and we're excited about it. Even the manner in which the electorates are responding to our message. We started sluggish, but we are quite excited now that the clarity is there. Njengoba iANC isithathe isinqumo sokubizela esigcawini osengumholi weMK Party uJacob Zuma ngolwesibili oluzayo, uKhalima Motlanthe ukholelwa ukuthi iqembu lithathe isinqumo esifanelekile ngodaba likaZuma. There are internal processes and procedures in the African National Congress based on its constitution. And so to the extent that the former president claims to remain a member of the ANC, we've had many people saying that their blood is black, green and gold, so they'll remain ANC forever. But of course, life doesn't work that way. So they make certain choices at a particular point in time. So he's also made his choices, and the organization has to ensure that it follows proper procedure. Ngezithuba zantambama khona namhlanje kulindeleke ukuthi uThabo Mbeki naye aphinda join umkhankaso weqembu eGauteng kanye namalungu obuholi ophezulu beqembu. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthembise ukuthi iqembu lakhe lizobhunga ngesimo sokuvikeleka komphakathi iWoolsley eWestern Cape esifundeni ke iBoland eWestern Cape. Isona kuphela isifundazwe esingalawulwa iqembu elibusayo njengoba ukwesekwa kwe-ANC kwancipha emva kokhetho lwango-2009. uRamaphosa uliqale iphulo lakhe lokugaya inxaso eWoolsley, idolophane encinane ekwingingqi zendonga yomlambo iBrede. Ingingqi zomlambo iBrede yaziwa njengeyona ndawo enkulu evelisa iziqhamo nomdili yomfaxangiweyo kweliphondo. Uqale ngokungena umzi nomzi emamela izikhalazo zabahlali. As we go forward, we want to build more factories. We want to attract more investors to come here. Abanye abaxhasi beANC balungxamela unyulo luzayo. Sizavotela iANC ngoba iANC ndiyayithanda okokuqala, and iANC yiyo eyasikhupha entluphekweni. Silapha nje iANC. Nomama bethu babevotela iANC. That's why ndizovotela iANC. Ndiyayithanda iANC. Never mind noba ngubani president but ndithanda iANC. Ukhongolose mama wasikhupha emanyaleni kwakudala ixesha lengcinezelo. Ngoba sakwazi ukumlahla. So sawuhlala silapha kukhongolose until sife. Ukusuka kwingingqi iBolanti, umngcelele kaRamaphosa usingise kwingingqi iDala Oma
apho athethe kwirali ebisekhaya Mnandi. Tingilula Mamatya wendaba ze-SABC eNtshona Koloni. Iqembu iDA lithi lizobhekana nenkinga yokungasebenzi kwentsha ngokwethula iYouth Opportunity Employment Certificate. Umholi weDA uJohn Steenhuisen ubehola umbhikisho ngaphandle kwamahhovisi ekomkhulu leKhosathu eBramfontein eGoli. Ugxeke iKhosathu ngokuhudula inyawo ukweseka kokwethula komholo omncane njengenkinga ebhekene nelakuleli. Umholi weDA uJohn Steenhuisen ukhulume ngenqubomgomo yeqembu ekhishwe kuleli sonto. Uthi uma enqoba ukhetho iDA izokwethula inqubomgomo yezomnotho ezoxazulula inkinga yesibalo esiphezulu sabangasebenzi kuleli. Khosathu House is a crime scene. Why is it a crime scene? Because in that building thousands and thousands of jobs are killed every single day. Umholi weDA uthi umgomo weholo kufanele lithole izisebenzi kuleli unezihibe ezithile. But we also understand that a targeted exemption of of the minimum wage is crucial in our developing country and our developing economy to lift millions of people out of poverty. Leli qembu ke lithi ngaphansi kobuholi balo intsha angeke incike emholweni omncane kanye nasekuphiweni izinto uhulumeni. So what we're saying is that through the Youth Employment Opportunity Certificate, you will grant young people the opportunity to exempt themselves from the minimum wage to make themselves far more attractive and easier for business to hire. Njengoba ukhetho selisemome, amaqembu ezombusazwe ahlukene kanye nabangenele ukhetho ngokuzimela bayaqhubeka ukuzama ukuqomisa amavoti. Ubuholi be-EFF buthi izakhamuzi zesifundazwe KwaZulu-Natal kuzofanele zilindele ukuholwa uhulumeni obusa ngokubambisana kwamaqembu emva kokhetho likazwelonke oluzobanjwa ngasekupheleni kwalenyanga. Unobhala waleli qembu Marshall Dlamini ukholelwe ekutheni alikho iqembu elizonqoba ngamalengiso kulesi sifundazwe. Indawo yaseMtubatuba isenyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal kanti ingaphansi kwesifunda uMkhanyakude. Lesifunda sihlonzwe njengezinye esisilele emuva kakhulu eNingizimu Afrika uma kuziwa ngakwintuthuko. Umfana khona Stein oneminyaka engu-32 usehlale kule ndawo iminyaka eminingi. Uthi ke intsha yalapha ibhekene nezinselele eziningi ekubalwa kuzo uphuzo oludakayo kanye nokwentuleka kwamathuba emsebenzi. uStein uthi ke yize kunjalo kepha abantu bakule ndawo bazimisele ngokuvota kulolu khetho ekiwa kulona. Thina vele siyouth thina abantu abaningi siyafisa ukuthi kube khona inguquko la hlala khona. Kuba ukuthi nje esikhathini esiningi asithola abasiniki ithuba lokuthi sikhona ukukhuluma. Iqembu iEFF belisingethe umhlangano kule ndawo. Unobhala jikelele waleli qembu umnumzana uMarshall Dlamini ujutshwe kulesifundazwe ngaphambi kokhetho. Abeseka leli qembu bathi bafuna izinguquko empilweni yabo. Endaweni esihlala kuyo sinenkinga yamanzi avalwayo ungasithavalelwana amareservoir akhona ompompi bakhona emagcekeni abantu kodwa amanzi awaphumi. uDlamini uthi imphumela yokhetho lwakulenyanga izomangaza abantu abaningi kulesifundazwe. iANC ngeke iphinde isiphathe lesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lesifundazwe saKwaZulu-Natal sizobe sinohulumeni omusha kusukela ngomhla ka-30 kaMeyi. Njengoba sekusela amasonto ambalwa nje ngaphambi kokhetho lwangoMeyi, leli qembu lithi lizokuqinisa kakhulu umkhankaso walo kulesifundazwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC iseMtubatuba. Ukubulawa kaKeenan Forbes sowabedume ngelika AKA emculweni hip hop kwabe kuhleliwe. Lokhu kushiwo umshushisi ngesikhathi enza izethulo zokugcina kuleli cala enkantolo yeManchester eThekwini. Umshushisi ubalula abasolwa njengabantu abathengwa ukuze baqinisekise ukuthi uyabulawa AKA. Umshushisi ecaleni lokubulawa kaKeenan Forbes owazakhela igama emculweni we-hip hop ngelika AKA uthi ke ukubulawa kwakhe kwabe kuhleliwe. Ubalula abasolwa njengabantu ababenolwazi ngokusocongwa ka-AKA. There was an arrangement for people to go and collect the tools, if I can use that loose word. Which tools were going to be used to kill the deceased? In particular, this is number 1. Bizkwalokhu umsolo wesithathu kuleli cala nguye owahlinzekwa ngezibhamu zokusoconga uAKA kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Motswane.
The second person who killed the first deceased, which firearm we found on accused number 3's possession? He does not have a firearm for that license. Neither is the person we are alleging fired the shot has a firearm license. Umshushisi uphinde wabalula ukuthi bonke abasolwa babengenazo izimvumo zokusebenzisa izibhamu okusho ukuthi banecala lokuphatha isibhamu ngaphandle kwemvume. An accused person is charged with murder. The cause of death of the deceased is multiple gunshot wounds. That is a proven fact. At the crime scene, cartridge cases, what you normally loosely say spent bullet or spent cartridges, were found of a certain kind of a firearm, 9mm cartridges. That is a proven fact. The accused, evidence is laid that he does not possess a firearm license capable to fire those cartridge cases. He does not have any firearm license for a pistol. Njengoba ke kwenziwa izethulo zokugcina kuleli cala kusalindeleke ukuthi abanye abasolwa ababili abakwela seSwatini babuyiswe kuleli ukuzobhekana naleli cala. Mbukeli sisathi iqhubwe etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi in cultural science upon Mr. Johan Rasmus. Inyuvesi yaseNorthwest isihloniphe umqeqeshi wamabhokobhoko uJohannes Erasmus ngeziqu zobudokotela ngenxa yobuholi bakhe beqembu lesizwe eliphakamise indebe yomhlaba amahlandla amabili landelana ngo-2019 nango-2023. Bukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda kungena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi lo wabe yiphini kamengameli we-ANC uKhalima Motlanthe uhola umkhankaso waleli qembu eSoweto namhlanje njengoba sekusele insuku ezingama-25 kusingathwe ukhetho likazwelonke. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus, ngena kuzo uzigcine ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola. Umengameli ophiko lwentsha lwe-ANC uColin Malachi uthi kwesinye isikhathi isifundazwe KwaZulu-Natal sivota ngokobuhlanga futhi ANC kufanele ifundise abavotayo ukuthi uma kuvotwa kusuke kwakhiwa isizwe. Malachi ubekhuluma esithangamini sabezindaba sophiko lwentsha lwe-ANC ekomkhululayo i-ANC eGoli. Morning or good day, ladies and gentlemen. Laju bephawula ngokukhula kokwesekwa kwe-ANC KwaZulu-Natal ngenkathi kusangamele uJacob Zuma nangokwehla kokwesekwa kwayo ngo-2019 eseshiya isikhundla uZuma. Kanti kusenjalo ngesikhathi sehlandla likaThabo Mbeki, ANC ayizange ithola amavoti angapheka 1.5 million esifundazweni KwaZulu-Natal, kodwa ngenkathi kwengamele uZuma yathola amavoti alinganiselwa ku-2.5 million. Lamavoti abe sehlela ke ku-1.9 million uma intambo sezithathwa nguCyril Ramaphosa. Isifundazwe KwaZulu-Natal sithathwa njengendawo yombango kwezombusazwe okhethweni lwakulonyaka. As an history, even post-94, of people voting according to tribal lines sometimes, which is one of the challenges that are faced with. If you can check the voting pattern in KwaZulu-Natal, under that one of Nkandla, the tribalists from Nkandla, you saw the ANC increasing votes. When President Ramaphosa came in, you saw the decline a bit because of how they've been cultured. And we're saying that through political education and massive education, the ANC leadership there must go to the ground and educate our people that we're building a nation here. We're not building a tribal groupings. We're building one nation of South Africa, which unites all South Africans behind South Africa. Now, that is the plan that we're busy with. Now, the issue of KwaZulu-Natal, it really needs us to work hard. We've lost some municipalities in the north of KwaZulu-Natal, but some of the municipalities we've lost also, sometimes ourselves must take responsibility because we must be organized and take responsibility. Some of our employees we've sent there, they were sleeping. They were not servicing our people. Then our people, if you don't service them, they look for an alternative to be serviced.
Umholi weRise Mzansi uSongezo Zibi uthi isimo saseMahikeng eNorthwest asibahehi abatshali imali kanti uthi lokhu kuholela ekutheni ungathuthuki inhlobo umnotho wakule ndawo. uZibi ukusho lokhu ngesikhathi evakashele isikhumulo sezindiza salapha esingasebenzi. Umholi weRise Mzansi uSongezo Zibi nethimba lakhe lobuholi bavakashele isikhumulo sezindiza eMahikeng ukuyohlola isimo. Firstly, there is no airport. The runway is there, right? But when you get into the building, you know, people who've been at airports, they're very brightly lit, so the lights are off here, first of all. uZibi wengeze ngokuthi isikhumulo sezindiza akuyona kuphela inselele khungethele sifundazwe. Coming to this airport from town is an extreme sport because the road is bad. The rest of the infrastructure is not working. It is not possible to attract investment if you do not first sort out the infrastructure that is going to hold that private and public investment or to attract it into this industry, into this area. So for the Northwest, there are critical regions. This is one of them. uZibi uthi uma iqembu lakhe lingathola amandla okubusa kulesifundazwe indaba yesikhumbuzo sezindiza uzoyibeka eqhulwini. Uthi uzokwenza konke lokhu ngenhloso yokuzama ukuthuthukisa umnotho wesifundazwe. Ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele uvule isiteshi samaphoyisa eManguzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kuza emva kokudlondlobala kwesibalo sezigameko zobugebengu kule ndawo. Izakhamuzi zaseManguzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal zibonge ukubona umehluko njengoba sekukhona isiteshi esisha samaphoyisa. Zanikeza nesithombe sendlela obebenzeka ngayo ubugebengu kule ndawo. Lokhu kuza nje ngoba namhlanje evule ngokusemthethweni isiteshi samaphoyisa ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele. Ubugebengu behle kakhulu. Ngiyabona impela kwehle kakhulu ubugebengu nemoto sekunciphile ukuntshontsha kwemoto. Zonke izinto nje zihamba kahle ubugebengu bunciphile kakhulu. Ngendlela kwekande ngabugebengu uma uthenga imoto nje iphakeme ayabafuna ukuyibona awuhlali insuku eziningi bafika bakuthathele yona bakuphuqe bese bahawela nayo eMozambique. Ungqongqoshe wamaphoyisa uthi inhloso enkulu ukuqinisekisa ukuthi le ndawo iba indawo ephephile kakhulukazi kwabesifazane. Create a situation where a young woman can be able to walk alone in the middle of the night without the fear of being attacked, raped, or any form of assault, but any person, especially men, and we will say our job has been accomplished. Thank you very much. You go and walk. You are called upon to go and work. We instruct you. You are commanded. Make these communities safe. Ucela umphakathi ukuthi ubambisane nabakwaZidlodlo kungabibikho abantu abazofihla inzwe laboya. Wagcizelela ukuthi nabo abakwaZidlodlo abazosebenzela kuzo lesi siteshi basiphathiso kwezikhali zamantungwa. Silindo kuhle ngidi eindabeni zeSABC. Umbuso usuphikise isicelo sebhayili sabasola abayisithupha abasola ngokuduna imoto kanye nokubulala umdlali weKaizer Chiefs uLuke Freeze laba lisake basolwa ngokubandakanyeka egamekweni eziningi zokuduna kweimoto endaweni yaseHoneydew naseRoodeport. Umbuso uthi abasolwa bavumile ukuthi imoto yesusulu yatholakala kubo futhi sebeyihlukanisile. Okhiye bemoto batholakala kumsolwa wokuqala uNdumiso Mswane. Ufakazi watshela enkantolo ukuthi uMswane waya kuye wacela ukubeka imoto egcikeni lakhe. Witness noticed 3 African male walking on the street. He pointed to us the 3 male as the suspect that were involved on driving hijacked motor vehicle from point A to point B around Slogoville till the police recovered the vehicle. Labasolwa basolwe ngokubandakanyeka ethembeni lezigebengu eliduna izimoto eHoneydew naseRoodeport ezindaweni zokufaka uphethiloli. Investigations are ongoing. We are trying to trace where that message came from. So we cannot rule out the possibility of more people being added or the possibility of more charges being added. Lelicala lihlehliselwe umhlazi 7 kuNhlaba njengoba kusaqhubeka uphenyo. Abagibeli engxenyeni eziningi eEastern Cape basale edengwane emva kokuthi amatekisi emise ukusebenza avala nemigwaqo. Abashayeli bamatekisi bakhala ngokungakhokhelwa umnyango wezokuthutha nosekuyizinyanga ezintathu ngomsebenzi abawenzile wokuthutha izingane zesikole.
Lokhu kuza ngale kokuthi umgcini mafa wesifundazwe akhipha imali engu-725 million wamarandi kulolu hlelo onyakeni wemali. Beshiyeke bedinga kwaye belinde iyure ukuba indlela ziphinde zivulwe. Elinyathelo liza nangona urhulumente ethe inkqubo yeskola transport ihamba ngendlela ephondweni. Kwabanye le mikushuzo ichaphazele izidingo zabo zempilo. I go into diabetic coma, it's on their conscience. Hopefully they'll allow an ambulance to take me to hospital. I mean, this is playing with people's lives. Edutywa osomashishini abasakhasayo baya bagrogriswa ngoonoteksi. Sichaphazele into yoba singakwazi uba siphangele kuba kaloku thina singabanye sixhomeke ukuthi asinabantu basincedisa ezindlini. Ii-operators zona zithi zikroqukile zezithembiso zikarhulumente ezingafezekiswayo. Ngamaxesha amaninzi more than 10 besithi bawusinika imivuzo yethu. Zonke ezonto zingenzeki. Kusenjalo isebe lezothutho lithi lizibophelele kuyisombululeni lengxaki. Asele beliqela abanye esele behlawulwe kakade futhi siyathembisa ukuba ngabani ngolwesithathu weveke ezayo bakhona bazawubona umahluko ze siyoqhumbela ngolwesithathu mhla we-15. Abanoteksi bafunge ngokuqinisa le mikushuzo de imfuno zabo zikhawulelwe. Abongile Yangisa kwiindaba ze-SABC eQonce. Inyuvesi yaseNorthwest isihloniphe umqeqeshi wamabhokobhoko uJohannes Rassie Erasmus ngeziqu zobudokotela ngenxa yobuholi bakhe beqembu lesizwe eliphakamise indebe yomhlaba amahlandla amabili elandelana ngo-2019 nango-2023. Kuhlonishwa umuntu owenza isizwe sabumbana ngokweseka amabhokobhoko wanqoba isicoco ezimbili zendebe yomhlaba kulandelana. U-Erasmus ubephelezela ukapteni weqembu uSiya Kolisi uthi lolu bekuuhambe limfaka emlandweni wezwe. About this, I thought it was a bit of a joke and they were just teasing me, and then you got to understand that they're serious, and when the talks got going, and then the more we got closer to it, the more you understand what it means and why you're getting it, as all the people, the wonderful people here has explained to me, and then it gets emotional. U-Erasmus uthi ayaqhubeka amalungiselelo esizini ezayo kanti asikathatha isinqumo sokuthi ubani ozoba ukapteni weqembu. We've been working really hard, our coaches and our management team, on Wales and Ireland, two test matches against Ireland and then Portugal and Bloemfontein. So we really are busy working. The captaincy is not this massive problem thing that we see. We really have got a lot of leaders. U-Erasmus uthi yize kuthokozela ukuhlonishwa ngeziqu kodwa kumjabulisa kakhulu ukuhlangana nabalandeli. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sisibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini kuze kube ngokuzayo usale kahle.